ake sibingelele la sesinensizwa uKhabazela owasenjane lapha ya eJolivet. Ngabona lapha abodisaya bayamaza abangawufowethu uyaphila. Imene kukho mnumzane basibona bayifaka amazambane esandleko kona usuka nini ekabo. Awusiboni madodana. Yanini. Wofowethu kuhamba kahle. Hayi ngiyaphila bafowethu. Siyaphila qhaweleni. Ngingajabula kakhulu ukuthola ithuba nami lokuthi ngibe ku TV. Awona umuntu bafethu. Ngithi ufuna uba serious akafuni uba serious. Hey wofowethu. Naku kufika la e-workshop abantu bese begoduka. Fanele bezwe igama lakho. Baqala phansi bakubenzana abantu. Kanti ngakubona nakwanyuso ngathi ufika uyidlela umzila. Wenze njani? Hayilandana. Mina ake ngisakhuluma manje kakhulu. Kodwa sengidedela ingoma. Yeah. Ikhulumele. Mina mawuzongibuka nje ngiyibhidi. Angiyona ngisho type yomuntu mhlambe ngiyitype yezilwane nje lehlathini. Kodwa ingoma yami yona itype yakho. Ngisho ngakufihla ukuthi uyangithanda, kodwa uyangithanda wena. And ngithandwa abalandeli ngize ngithandwa amaqhawe. Into eyenza abangithandisise kakhulu ilento ukuthi nami ngiyabathanda. Hayi lokho kuba pretend ukubathanda ngempela. Yabona la ngingene sokhanjwa ngoba isando isuke yathi ukuhlupha yabo. Kodwa ngabona ukuthi ngoba kusakhona abakhona akade bethi nje cha sizombona ngase ngiyangena kahle hle ngizela abantu kulomhlaba angizele enye into ngeke ngabona kune trend lapha engcoleni ekuvele kuthiwa uyabona la bese kubhalwa ngawo. Hey ngibone bebhale ngawo kwathiwa la sisabaphilela abantu ngisho sawina imondo. Ithini le nto kwena? Ingakho ngithi mfowethu kubalekile ukuvala umlomo. Ayikho into engijabulisa iqembu lengcwele iqembu ongayi noma kanjani kulona makukhulunywa ngawe lapha esikhathi esiningi usuke unamagalelo and mina angena nomuntu okhuluma kakhulu ngezinto eziningi engizitholile and ngithanda lana ukuthi ingoma yami siyakhuluma manje and ibonwa yinsizwa le and ngiyajabula abafowethu ngiyabonga ukuthi noma kuthiwa ngikuphi ngenzani bakhona ezinye insizwe ezithi cha ke leyansizwa kodwa siyayibona khona nje and ngiyanithembisa abafowethu ngizoqhubeka ngihloniphe isizwe ngizoqhubeka ngizehlise anginaye mina umuntu okuthiwa ungcono kunomunye sonke sizingane zandawonye ngisho kuthiwa wenzile ladi ngizofika ngoba kulelo ladi akukho izilwane khona abantu ukhona ingoma yakho eyayithi nami lami igama libe khona ayikhumbula leyo ngoma awusathandaza la nana ngoba bengina wenzeka ngithi ngithethe mina 7 phezulu ngithanda njengoba ngezizana onenkinga ke hayi akayele kubona khona ngoba kodwa kusala ngiyamthanda kakhulu yeke ngilwe sebenza lokho lokene ubuza angithi ngiyakhuza ngikhahle wamanje ukamele futhi awungitshela umshayeli sebenza lokho lokene ubuza angithi ngiyakhuza ngikhahle wamanje ukamele futhi yeke ngilwe sebenza lokho lokene ubuza okay ngishayela kanjani wamanje ukamele futhi walifuna ngempela wala angithi ngakhuza ngikhahle wamanje